sanibona nama-Afrika amahle ukuthi nikho masike lona emfukani Africa, the multi-grander guys. Amajita wami lawa ngihamba nawo lana, amajita lawa ehlezi anisevisa. Whenever you come here you get this guys. Bafethu, what I would like to announce namhlanje is the change of pricing kule mshini yethu due to petrol increase, due to courier increase, due to VAT. Previously we were not charging VAT kubantu, we were just selling the machine as it is, besingafaki any VAT kuyo. So now that ukuthi abantu bomthetho bathi no, you are doing it wrong, you need to put in VAT ukuthi nizokwazi ukukhukhumala nani nizokwazi ukuthi nivule nibe namathuba amahle okuvulakalelwa izinto ezinhle. So ngiyacela amshini yethu as of today change i-pricing, kodwa it's not that much because we had to ukuthi sicabangele abathengi, siphinde futhi sicabangele nathi siyinkampani encane ekhulayo ukuthi singanicindezeli kakhulu. So the one that we have here lena ezobe igaya iphinda isefa, it will go to 3,850. The one le engasefi izoba 3,150. So these prices we have tried ukuthi sizibuyisele phansi ukuthi accommodate abathengi. So even the announcement kuma pamphlets and so on our website izobe khona, i-price izobe ichenjile nakhona. You will go to www.africa.co.za, that's where sitholakala khona. Na ku-TikTok usizoyifaka i-price change ukuthi nizokwazi ukuyibona ukuthi imshini yethu eseze ikhuphukile ngenxa yezinto ezenzakalayo currently eSouth Africa. Ngiyabonga ukuba ni-understand, ngiyabonga ukuba ningisupporta nokuthi sikhulise imindeni yethu nokuthi sibambane nalabafana bethu. Thokozani, siyabonga.